laba abankopheza isindwa zinyembezi. Shamakathamasa. Hey namahane hoseya. Hiniya unaya. Ithi laba esithenjiwe ngezayoni. Esithenjwe ngo-Israyeli, esithenjwe ngebandla. Ithi laba esithenjwe ngesizwe sethu. Ukuthi noma sesidlula ebunzimeni, sikhumbule ukuthi unamandla, uningi esithenjwe ngakho. We cannot afford to be selfish. We can't afford ukukhalela imindeni yethu kuphela. Ibi-Afrika ilimele ngalolu hlobo. UMzansi Afrika ulimele ngalolu hlobo. Ibandla lilimele ngalolu hlobo. Ushiya aniya misiya kutheme. Ashimi yakhunula. Ithi laba sithenjwe ngamazulu. Sithenjwe ngamazulu. Awubheki ubuze bethu, awubheki isono lethu. Usithatha wasibeka esikhaleni, wathi uma ufuna umuntu, wathi bizana besifazane. Abankopheza isindwa zinyembezi. Ihosama Hemasama Simesikhaleni likhumbule ibandla lakho, likhumbule ibandla lakho. Lizokuphela sikhona, lizokuphela sikhona. Angeke kuphele ngensindiso ngoKristu. Angeke kuphele ngecebo sisaphefumula. Ushemena maya